verse number 21 and verse number 22. Singalithola ngesilungu so that we can rush. All of us singalifunda sonke egameni likaJesu. Then after that we will read, one person will read for us egameni likaJesu. Isaiah 65 verse number 20, 21 or 22. Anyone who's there, egameni likaJesu. There was a sister who was reading, please read for us egameni likaJesu. Tisha, egameni likaJesu. Anyone who's there, just read. They shall build houses and inhabit them. They shall build what, bathandekayo? Bazokwakha. Hallelujah, bathandekayo. Okay, lo mntu sifundela ngesizulu egameni likaJesu. Yes, please read. They shall build houses and inhabit them. Yes. And they shall plant vineyards and eat the fruit of them. Hallelujah. Hallelujah. Bazotshala phinde bese njani bathandekayo badle izithelo zezitshalo zabo. Hallelujah, bathandekayo. Nkosi yami. They shall not build and another inhabit. Yes. They shall not plant and another eat. Bathi angeke wakhe bese awusahlali phakathi. Angeke utshale bese awusavuna. Hallelujah, bathandekayo. In that city, whoever builds a house will live there. Whosoever plants a vineyard will eat the grapes from that garden. Whosoever, never again will one person build a house and another person lives there. Never again one person will plant a garden and another person eats. Amen. So meaning in other words, unesikhathi hallelujah. Unesikhathi esiningi noma kunesikhathi esikhathini esiningi asithola ukuzofunda ngesizulu sishiya abazalwane egameni likaJesu. Bayakwakha izindlu bahlale kuzo. Bayakwakha indlu bathandekayo. Awuthi uthi ngiyakwakha indlu. Khuluma nawe prophet empilweni yakho egameni likaJesu. When we speak about houses, we are not speaking about a shelter only. We are talking about business. We're talking about building your careers or doing anything else. It speaks about establishing something. Bayakutshala izivini. Qala phansi egameni likaJesu. Bayenza njani? Bayakutshala izivini. Mfundela verse number 21 uqale kahle egameni likaJesu. Bayakwakha izindlu. Bayakwakha indlu bathandekayo. Niyakwakha eminyakeni ka-2026 owenza njani bathandekayo? Hayi bathandekayo ngasezana bekho umoya wokwakha. Awutshiye emakhaya ukuthi makhi. Niyakwakha kule mnyaka ka-2026. Kunezinto ebeyikhona siyibhale phansi ezingenzekanga kulo nyaka. Kodwa kusho ukuthi angesenzeka kulo nyaka ozayo. Ungene enyakeni omusha ukuthi uNkulunkulu kunikeza ithuba nokuthi wenze kabusha. Abathandekayo. Wenze njani bathandekayo? Bayakwakha ini bathandekayo? Yebo kuqhubeka. Bayakutshala izivini. Bayotshala ebathandekayo. Benze njani bathandekayo? Kukaningi utshala kodwa ungavuni. Kukaningi utshala kodwa ungaboni umphumela. Kukaningi utshala isikhonyana sifike sihle. Abathandekayo. Kodwa lithi iBhayibheli njani bathandekayo? Bayakutshala bese benze njani bathandekayo? I declare prophesy. 2026 uzovuna. 2026 uzoreceive into zakho. Oh, Nkosi Jesu. Athi ngikho ngabazana bangenakhona. Hamba nami ngasinawo nakhona. Hayi bathandekayo. Bayakwakha. Bayenza njani bathandekayo? Bayotshala benze njani? Bakhe ini bathandekayo. Nemoto ngiyayemukela yebo. Nebhizinisi ngiyayemukela yebo. Nomshado ngiyawumukela yebo. Nomsebenzi ngiyawumukela yebo. Because 2026 umnyaka wami. 2026 unegama lami.
2026 izinto zami ziyenzeka. Yebo, qhubeka Nkosi yami, sengisele 2 minutes, funda brother. abayikwakha kuhlale omunye Abayokwakha kwenze njani bathandekayo? Kudala bakwengelela kodwa hayi kulo nyaka. Akhuluma ukuthi hayi kulo nyaka. Akunamuntu ozongendelela la. I have the spirit. I have the grace of spirit. Dala bakwengelela. Nomoya wakwengelela uyasala kulo nyaka. Nomoya wedileka uyasala kulo nyaka. Ale bathandekayo. I want us to pray. Qhubeka plan. abayikutshala kudle omunye Abayakutshala kudla omunye. Uhlala uthandaza izinto zingenzeki. Uhlala uthandaza izinto ungayiboni zenzeka. Kodwa kulo nyaka lo unyaka wethu. Kulo nyaka lo uphishwe ngegama lakho. Lapho kufanele khona kuyawufuneka. Nabe kumnyama khona makhanye. Igama lika Jesu. Yawukhanya. Hallelujah. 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 Sizothandaza nje sisele 1 minute egameni lika Jesu. But kulo nyaka you must know ukuthi this is your year. This is what bathandekayo. This is your 2026 is your year. You need to speak. Ukhulume ukholwa. Hali bathandekayo. Sisele 1 minute bathandekayo egameni lika Jesu. I want us to singena and we shout grace, mercy, favor. We shout the name of Jesus. We speak ukuthi ngiyakha kulo nyaka egameni lika Jesu. Sesingena egameni lika Jesu. 1 2 3 4 5 6. Happy New Year. Shout grace, shout favor, shout favor, shout favor, shout breakthrough.